Awufuna uphume ntoni? Hawu emavidweni ekseni ngikhathele manje. Ngikhathele utrend. Awuphumi phela emavidweni nje la uphuma nezinsizwa. Yabona la? Khuluma nduna. Shout
Lula,
Sivunguvungu somoya.
Kwaki Jimmy Boys, E-Boys emasango, iyaphi. Ithi kwaki Jimmy Boys. E-Boys aliyaphi emasango. Awusake Kwaki Jimmy Boys, E-Boys emasango, iyaphi. Awuzwe.
Sneaky Dobby for my head! Sneaky Dobby! With your blinker! Sneaky Dobby for my head! Sneaky Dobby! Vamos, vamos, vamos,
Oh!
Aye.